100 days wethu eminyangweni ube busy kakhulu ngoba into ebibalekile bekuwukuthi sihlale phansi sibuke ukuthi kwenzekeni ngetheme edlulile sihambe safikaphi ikuphi ekufuna sikwenze siphambili okubalekile ke futhi nokunye okufuna sikwenze ukuthi nesikwazi ukuthi njengoba ngoMay ka2019 kwavotelwa uhulumeni kaKhongolose okusho ukuthi thina sinomsebenzi wokubheka ama resolution noma ama conference resolutions akaKhongolose sibuka ukuthi umnyango ngempela uyawa implementa yini ama conference resolutions kaKhongolose siphinde sibuke ekutheni imanifesto kaKhongolose le esasihamba size sikhuluma nabantu sicela basivotele sasithi sizobenzela ukuthize so umsebenzi wethu ukubuka ukuthi kukhona ngempela yini lokho kwakuyi manifesto la eminyangweni uma kungekho siwashintsha ama policies omnyango kuzakwazi ukuthi akhulume nezinto ezayithenjiswa abantu so ilokho ke besibhizi sikwenza sibese sibuka futhi nokuthi ziningi izinto okufuna sizenze siyilungise si-add kuzona ezifana nokuthi sibuke impilo yabantu besifazane ngoba abantu besifazane bayi-majority kwi-society esiphila kuyona. There are more than 56%. Uma ngabe ukwazile ukuthi usize abantu besifazane kwezempilo kusho ukuthi i-burden of disease uzokwazi ukuyehlisa ngoba ukwazile ukuthi ubasize bebonke ekuqaleni so ziningi izinhlelo esizenzayo ezizobe zibhekele lokho asizokwenza lezo zinhlelo zodwa ziningi ezinye nezabantu besilisa nezabantu abasha but sikholele ekutheni abantu besifazane nabantu abasha kakhulu kubalekile ukuthi babe yifocus ye-Department of Health ngoba lokho kuzosiza ukuthi kwehlise i-burden noma wehlisa i-burden of disease kusho ukuthi wehlisa nesidingo semali esidingekayo noma esidingwa umnyango ziningi izinhlelo esizenzayo enye eyalezo inhlelo lezo uhlelo esilibiza ngokuthi isibhedlela kubantu lapho esobe sihamba siye endaweni zasemakhaya silethe onke ama mobile services e-department. Inkinga yayibe khona ngecancer wethu ukhuluma ngebreast cancer ukhuluma ngecervical cancer noma ngabe yiphenye ukuthi uma ngabe ingatholakalanga ekuqaleni ibisibuya isiba expensive kakhulu ukuyitreata isikuma stages asekugcineni kanti uma kwabe siwathatha lama services siwamikisa kubantu kulula ukuthi abantu bakithi bafike bayiteste nje bese abona ukuthi unayo icancer umikhona ikuphi okungasheshe kulungiseke ebese kungaqhubeki so iprogram yethu yezibhedlela kubantu izokhuluma nalokho ukuthi irate ye-infection kakhulukazi kubantu abasha besifazane inyuke kakhulu kwi-district in the whole in Africa inyuke kakhulu kwi-district yaseMgungundlovu. Now uma ngabe kuyithina ke sodwa esinyusa i-rate of infection kusho ukuthi kufuna kube khona izinhlelo ngempela esizenzayo ukuthi singenelele kulolo hlelo lo ziningi ke izinhlelo esizenzayo eminyangweni and esiyiqinisayo noma esiyiqinisile kulo 100 days ukuze sikwazi ukuthi kwenzeke but enye yazo ukuthi sibe nezinhlelo eziya kubantu abasha kubona directly kuma facilities laba ikakhulukazi abafundayo nasemakhaya so sizoba nazo izinhlelo ke eziya kubantu abasha esizocela ukuthi sikwazi ukuthi sibakhulumise abantu abasha bakwazi ukuthi ba test abantu abasha bazobathi bathathe treatment but enye into ebalekile ukuthi kufuna si-strengthenisha noma siqinise lo hlelo lwethu lokuthi abantu abasha besifazane ikakhulukazi yini into eyenza ukuthi kube yibona abane-infection rate enkulu ukudlula abanye abantu besifazane so sibhekene nalo sikwi-program manje yokubheka ukuthi sik-addressa kanjani lokho uma ngabe kusho ukuthi kufuna siphinde siqinise uhlelo lwethu leyo kwakuyi-campaign against ama-blessers noma ama-sugar daddy sizoqala ngalolo hlelo but sizenze nezinye iy'nhlelo so ebesikwenza-ke kulo past 100 days ukufaka infrastructure yokuthi sizosebenza kanjani siyakholela ekutheni infrastructure yethu isikhona sizokwazi ukuthi siqhubekele siphambili but okunye okubalekile esikutholile kulo 100 days ukuthi umnyango wezempilo ushoda ngabantu abaqashiwe ikakhulukazi kuma facilities so sibese sixoxa ke noNdunankulu savumelana ukuthi sacela ukuthi siyacela ukuthi njengomnyango wezempilo sinikezwe ithuba lokuthi sipresent into ebizwa ngokuthi in minimum staff establishment ezokwazi ukuthi cha uma ngabe unalabantu udinga abantu abawu100 asizobaqasha bonke abantu abawu100 kodwa uma unalo 60 uzokwazi ukuthi usirane kahle isibhedlela kungabi khona lapha ekushoda khona ka Department of noma eminyangweni wezempilo noma ezibhedlela umuntu oklinayo nomuntu oshintsha ibulb nomuntu oletha ukudla
ubaluleke njengonesi, ubaluleke njengodokotela. Kukhona izinto ongakwazi ukuzenza bengekho labo bantu. Uvumile kuNdunankulu ukuthi asize sizoxoxa naye simtshele ukuthi yini esiyicelayo. Wayesenza icondition eyodwa kodwa ukuthi uma ngabe sithi sifuna ukuphinde siqashe sipresente le staff minimum staff establishment kuma facilities, asibuye sizomtshela ukuthi sizonciphisa kanjani head office, ngoba head office kunabantu abaningi abahleli ngokwakhe abangenzi lutho okufuna ngabe bakuma facilities. Asiphikisani ke naye ngalokho, siyavumelana futhi sibhizi nalokho khona manje ukubuka ukuthi i-management yethu head office singayinciphisa kanjani, i-management yethu kuma district singayinciphisa kanjani. One of the things esidecide ukuzenza ukuthi kukhona odokotela abahlele head office okufuna sibakhiphe sibahambe bayosebenza kuma facilities, ngoba odokotela uyabadinga. Kukhona amanye ama skills akhona head office abantu abahleli abangakwazi ukuthi basebenze kangcono uma ngabe bekuma facilities. Ilokho ke sizokwenza moving forward, even kuma districts sizokwenza njalo, so that uma ngabe ubudinga abantu abawu-60 udinga ukubaqasha uno5 ose head office ongamfaka ku facility, usunciphisile abantu bakho badingayo, usudinga u55 ngoba abanye ovela ubakhokhelayo uyakwazi ukubathatha ubenzise omunye umsebenzi. Sizokwenza lokho ke, and that is what in the past 100 days we've been working on. Sizoqhubeka ke, siyathemba ukuthi 100 days olandelayo sizobe sesinento eziphathekayo, kodwa umsebenzi impela umi ngeke.